ingane yakho iyayidinga igrace that you have received wena as a parent. Ngamanye amagama lo musa wena wawuthola kwangathi ungacela uNkulunkulu ukuthi nezingane zakhe ziyithole leyo grace leyo. Uyabona igrace yokusindiswa uma wena ungumzali ukusindiswa wathola igrace wasindiswa waphenduka. Izingane zakho by default azikasindiswanga. Ukusindiswa kwakho akukona ukusindiswa kweingane zakho. Ukuthi nedi ingane zakho siphila under ama rules womuntu osindisiwe. Okusho ukuthi wena you just need to pray for them ukuthi may God locate my kids. Bathole le grace ngoba le grace ngila ngikhona khona because of yona. Ukube le grace yokusindiswa izange ngithola ngaba ngikho la. So you also want your kids ukuthi bangayithola le grace. Yokuthi inkosi uma labantwana bangathola na igrace bawustop ukuphuma ngamafastela ebusuku. Uma labantwana bangathola le grace bangastop ukulala emaclubini. Ngoba lento idinga ukuthi nabantwana bakho bayithole le grace wayithola wena. Wena uma nje ubacelela ubancusela kuNkulunkulu ukuthi may Lord locate my kids bayithole le grace engayithola. Hayi phela ukuthi uma ungumfundisi by default izingane zakho nazo sezisindisiwe. Uma usindiswa uyavuma ngomlomo wakho uthi ngiyamthatha ngiyikhetha inkosi njengomsindisi wempilo yami. Uyayikhethela wena. Isinqumo engasenza mina separent sokusindiswa esami engasivumela sona mina. Esimanje singakhula under umuzi onama rules womuntu osindisiwe. Kodwa angaqindezelwanga mina njengengane. Ingane iyekele until iwuthola umusa ozobe uqelele wona kuJehova. Ukuthi may the Lord Nkosi manje ungiphe nalengane manje Nkosi ungayipha nalengane yami ike nje isindiswe. Uke uzwe nje ukuthi umzali wakho ngawe ubusiseke kanjani. Nawe ngelinye ilanga uyamqelela umntana wakho ukuthi Nkosi ngibusiseke ngelinye ilanga na ingane ukuthi uma ingane siphume kodwa yamngazi ukuthi ngenxa ye grace yami ingane iyalala ekhaya because le grace mina ngayithola yangilalisa ekhaya. So the same grace abantwana bakho bakhulekela uNkulunkulu abanikeze yona.